Angibingelele ngiphinde ngikwamukele ke mbukele ekhaya igama lami kuGumseleko kaMthombeni lapho ke kwisho yethu emnandi kakhulu yasehlukane lapho suke sibhalelwe khona ke abantu befuna ukuthi sibasize ezintweni zabo ebabhekene nazo eziningi izinkulu kubona but kuthina ayikho into enkulu ngoba siyakwazi ukuthi sibasize singenelele kuyona lana ke namhlanje khona ke usisi osibhalelile kodwa kwakho gijima lapha na subscribe ulike ucomment ushare bese ke yonke into iba mnandi mayisisa ngikubingelele. Yebo sawubona sisi. Ngiyaphila ke usisi ngiyakubona na ukuthi uright impela phela kodwa emoyeni ngathi awukho right. Fisa ukwazi ukuthi usisi ngabe ke njengoba esibhalelile ke namhlanje kwishow yethu yini afuna ukuthi singenelele kuyona ufuna simsize ngani ukuthi usisi uba yena. Igama lami ngunolwazi ngwakamthembu. Kunomuntu ongihluphayo yabo. Usibu sesithandanile naye sithandana iminyaka. Inkingo yangihlupha mase ngithi ngifuna sihlukane akafuni isihlukane. Ufuna ukuthi ningisize nje aphume kumina ngihlukane naye ngoba uyangihlupha ngihlupha ngamantombazane ungihlupha ngokungishaya uyangihlukumeza nje akathengi ngisho izinto ngithenga izinto endlini ayisebenzisa azipha amanye amantombazane ngisho impahla zami zokugqoka uziphi intombi zakhe angazi kanjani. Alright ke my sister mina engifisa ukwazi ngezwe ke igama lakhe ubhuti uSibu uyasho sise naye emsedlwaneni engifisa ukwazi ukuthi ni njoba uthi nijola naye senikuyisikhathi esingakanani nokuthi niyaqalaphi ube umuntu okanjani ngoba angikholwe ukuthi uvesane waba nje umuntu okanje nje busho ukuthi uyashaya uyakhulupha into eyiningi nangamantombazane be umuntu okanjani niqala nokuthi nabonana laphi naye nesikhathi singanani. Okay sahlangana emoli ngihambela nje wangichaza ke ngendlela ngichaza ngayo sakhuluma sajola bese sijole like u2 years kulo 2 years lona mhlambe ngizothi 6 months ebese right kubona umuntu waqala wangishintshela mangifika endlini senokuthi nje ngingafici ngisho into edliwayo kube yimina azothi angenza iplan akanalutho yena akekho nje serious kanti ngaleso sikhathi engangihlangana ngaye naso waye umuntu oyimiselayo osebenzayo ozama kanzima nje ukuthi afeze amaphupho kodwa manje useyihlalele nje akana kusasa akafuni lutho ngisho ngathi ngimzamela umsebenzi vela ngayi lapho athi angilapho mina angenzi leyo nto ufuna kumina imali yona le mali yengane yami yegrant ngoba phela ngithole nginengane ufuna yona leyo mali yegrant engane angiphuce yona angishaye ingane yami ingadli lutho. Imake usuthinte udaba lengane la usibuni ihlala naye noma mhlawumbe ufika ngokuzovakasha ke. No ngiyafika ngizomvashela ngozi ngisahlala ekhaya yabo and ingane yami nayo ihlala ekhaya so ngamtshela ke sisaqala ukuhlangana ukuthi nginengane wathi akana inkinga kuzoba ingane yakhe nje njengoba ngikutshela aninayo ingane nayo 2 years asinayo yena mhlawumbe eceleni unayo ingane akanayo nayo ingane. Okay ekuzwaneni kweni ubesebenza nje busukhala ngokuthi akasasebenzi awuliboni kusasa kuyena niqala ukuzwana nawe besebenza siqala ukuzwana besebenza nje enginakekela ayikwazi ngisho ukuthi angisendele imali athi angithengele ingane because ngamtshela ukuthi ubaba wengane wangilahla ngisamithi so wawumuntu ongizwelayo nje okwaziyo nokuthi angilekelele athi ufuna ukuyibona ingane ngangifika nayo endlini yakhe eyidlalisa yonke into iright nje ewubaba oqotho bandla angimazi ushintshephi. Alright ke mina ngiyakuzwa ke konke lokho kusho ukuthi akasekho right but into engiyibonayo noma engizwa kakhulu la yileli lokuthi uqhamisa ukuthi akasasebenzi khona yini mhlawumbe ngale kokuthi akasasebenzi khona yini okunye obuke wathinda nokuthi uyakushaya ukuhlupha namantombazane khona yini mhlawumbe ke okunye mhlawumbe noma ungangena lokho usigxilele kuloko sizwe ukuthi amantombazane hlupha ngawo kanjani futhi nokuthi aza kubeka isandla kusuke lephi. Akuzi ukuthi kusukelephi mengenile nje angimazi ukuthi imali yokuphuza uyithathaphi vela afike sedakiwe angishaye mhlawumbe uthotho uzongifonela right angibize hayi ngikhumbule woza mangifika endlini usedakunya amaphepha ngithi ngingena nje abethi ya wena Sifebe engibiza ngamagama engidonse ngiyabula aza ngishaye ngisho naphambi kwengane mangifike nengane ngaze ngadecide ukuthi no ingane yami angabe ngiseza nayo la ngoba ibhlungu lento eyibukayo ukuthi uma wayeshaya uphambi kwayo. Oyimake mekuthi umuntu ongaphuzi ngoba yasho ukuthi kusho usuke ethintile mekuthi uyakushaya mekuthi akaphuzile nike mhlawumbe nibe nengxabano aza kubeka isandla. Ngisho athiwa akaphuzile nje unayo leyo nto ngathi unama anger issues noma angimazi ukuthi unjani noma inhliziyo embi noma yini ngoba nje ukuthi ngonakale lutho anqe nje uvelana athi ufunani wena lana kanjani ayi ekubizi kuyena okubizile angikwazi ukuthi ufunani wena lana angikwazi ufunani kumina ngisho ngathiwa sengimtshela ukuthi okay fine asihlukane ngoba vela ungazi ukuthi ufunani kumina hayi umuntu uzothi esefika ekhaya efuna ukuzongikhipha ekhaya phakathi endlini
Kwake ke mhlambe ke lolu daba ke sisi ngoba ngiyalizwa udaba lakho uyalichaza futhi ngiyali-understand. Mhlambe ke wake wathi ukuhlala naye phansi umbone uthi okay because umuntu wakho uyamazi phela ukuthi okay namhlanje uyambona namhlanje uthi engathi u-right mhlambe kunamekile akuthi ngihlala naye phansi ke sike sixoxa udaba kusho ukuthi yazi kunezinto ozenzayo noma kunezinto ongasazenzi bese sizenza nawe sisaqala ukujola kunezinto manje osuzenza mhlambe engayithandi yabo kanjalo naye nazama mhlambe ukuthi nihlale phansi noma mhlambe kube khona umuntu ngoba phela kuyenzeka ukuthi kube khona umuntu enzwana naye enikwazi ukuthi nixoxe ukuthi yazi ngicela usibani bani mhlambe khona omunye umuntu mhlambe enake nazama ukuthi nikhulume naye noma nikhulume nje nobabili. Sisami lobuhlungu lolu daba ngazama ukukhuluma naye inkinga ngathi unomngane ngisho emaphoyiseni because lolu daba ngisho emaphoyiseni engishayile ihlo lami lingaboni. Mangifika emaphoyiseni ngilibika udaba ayibeze bazomlanda endlini ngakusasa walethwa yona iveni esebuyile angazange ukuthi ngithini ngiqhubeke ngithini even uma wakhe ngazama ukumtshela because uma wakhe wayesengazi ngazama ukumtshela wathi uzokhuluma naye angazi kwagcine lapha kwayena nje sengivele ngimbone ngibuka ngenye indlela angisazi ngoba ngibhalele nina nje manje ke yena ke mebuyela kwena sisi ngoba ngifuna ukuyezwa kahle lo daba wena mebuyela kwena ubuya axolisa mhlambe athi noma nivusanqhubeke njengathi akonakele lutho. Umuntu abusive nje noma efika uzothi hayi ngenzile iphutha ngiyazi ukuthi ngenza iphutha kodwa angifuni ukuhlukana nawe mina ngiyakuthanda sinamaphupho amaningi kabi nawe yabo manje uvela athathe ngazuthi mina sengimala ngoba nake ngasasebenzi kanti even umsebenzi ngiyamzamela ngithi okay endaweni ukuthi kufunakala security angamenzisa security ngemali yami ngiyibeka imali engane hayi athi akayi lapho yena agcine ngayanga futhi ngisho sekuthiwa sengimtshela ukuthi ubizelwe interview ngikuzamelile kubangani bami abanye mhlambe nakubantu babo angayi lapho athi mina ngihambe ngineke indaba zakhe kubangani bami angishayele kona lokho. Ngathi ke kuthanda ukuthi ke ube udaba olunzima kakhulu lo kodwa ngitshelile ukuthi ayikho into enzima thina muphethe thina nje la yonke into sokwazi ukuyilungisa sayaluzwa ngempela ke udaba lakhe ke my sister mina ke my sister ngifuna ukwazi ukuthi ke njengoba usibhalelile thina yini ke thina ofuna singene kuyona sifune yena simfunela usizo lokuthi ayeke ukushaya noma mhlambe ufuna kwenzakala yini. Angisafuni lutho nje kuyena ngifuna ukuthi sihlukane impilo yami uyenze yanzima kakhulu. Angithi uya understand nje ubhalile usigama lesho lithi asihlukane thina sizokusiza lokho ukuthi wena nihlukane wena okwakho ufuna lapha ya usikuphelezele uyamtshela ukuthi ngiyomtshela ukuthi angisamfuni asihlukane angaphinda angilandele aye ukungitreadnisha ngifuna ukuthatha nezimpahla zami lezi ezisasele khona mawukuthi isakhona ngoba uyaphisana ngazo ngisho ngingathengani. Alright ke uyizweleka kusho mina kusho wena uthi ke asihlukane kanjalo mina ke owami umsebenzi iloko ukuthi ngempela angemphelezele ngithathe lapha yana ke abantu bami sabe nabo sekuyena ke ubhodi lo siyozwa ke ukuthi ngempela udaba lakhe lithini bese yamtshela ukuthi nangu sisi because uyena osibhalele usisi akuyena ubhodi osibhalele usisi osibhalele lithi sosiza usisi la uthi ke abahlukane nangempela ke ahlukane ungakhohlwa lapho subscribe ulike ucomment ushare. Nangu sibuye nalo umazi ukuthi ukotele wenzani la kotele khona ngoba phela habhizi ngalutho nje hayi khona into akwazi ukuyenza. Esibu yini manje lapho baba sikhulume ehla sikhulume yini ekhulunywa asikhulume la kuneni ungihlukumeza kuneni ungihlukumeza baye bafika nami bazosiza mina ayithi uyangishaya wena hayibo kuneni ungishaya kuneni ungihlukumeza wenze njani kuneni ungihlukumeza yini sis saba nayo usibhalelile lo muntu uzokwenza letho usibhalelile ungihlukumeza wena kuneni ungishaya kuneni impahla zami okay uright ungihlukumeza kakhulu kabi lo ngiyabuza uright sis usisi ubhudi usisi la uyasho ukuthi ayezokwenza lena nibhogi nabafisi Nizenzela ukuthi azongisa nawe izinto lana ukuthi wena uyasho awufuna ngicela nihlukane uyamshaya wenza yonke ngikhuluma nonke ngisangizwa ngidedelelani uzokhuluma nomuzwa sengidedelele uzokhuluma nomuzwa sikhulume khona ngikubambile uzokhuluma ufuna ukwenza njani bafethu yinkinga ufuna ukwenza njani mase ngikudedelele ngiyasebenza bafethu imali ufuna ukwenza njani mase ngikudedelele okay uright njengoba ngibamba ngibuza lokho ukuthi uright njengoba ngibamba ayizawufuna ukulalela ngeke akubambe silalele phela silalele alright ke igama lami kukhusele kaMthombeni uyekele sisikancane yebona ukuthi nawe ubumshaya uthi sakuvuka leyo ukuthi uyamshaya njobehleze esho umshaya hlukane nawe indaba kanti mbambeni nibusele ngala ukuthi mbambeni bhuti nimbusele ngala hayibo musukulu azizile ukuzola musukulwa hayibo bafethu hayibo usisi la ufuna uzosasa impahla zakho uyasho futhi uthi wena ufuna ukuhlukana naye bukani bafethu
Uyangihlukumeza lo. Bukani bafethu. Uyabona into yenza la? Kunini ungihlukumeza? Uyabona into yenza la? Ungihlukumeza wena wangenza ngano blue. Khuluma no Roman Reigns no John Cena. Benze njani? Benze njani? Bangibambeleni. Ngiyashaya vele nawe. Sizokhuluma nomuntu oshayayo. Uzolwa noba futhi manje usukhathele ukulwa nosisi ngoba ukhetha umshaya. Uzolwa nathi manje usukhathele ukushaya usisi. Ngikushiya ngezwe. Wenzani wena? Ngilalela bheka mina. Mina okhuluma nami. Mina okhuluma nami. Nakusisi nangu umuntu oze kwena. Nangu umuntu omaziyo oze Mina kwena. ngibalethile. Okay, khuluma. Ngifuna ukuthi namhlanje ungizwe kahle ukuthi ngiyahlukana nawe yekela ukungilandela yekela ukufuna ukungishaya yekela ungafiki kubo nje besho umlanda kubo ekhaya uzongilanda ekhaya phambi kwabazali bami Okay. uyenza kanjani nje leyo nto uyenza njani leyo nto? Ngiyakhuluma mina khulume. Khuluma ke nawe sesakuneza ukuba khuluma. Mbambeni phela. Bukani phela. Hayi phambi kwethu. Wena lenzani mina? Hey, yabo indaba yenu nobabini. Yabona my sister lento yenza la. Ehlisa Yabona lento yenza la my umoya sister. sikhulumeke. Yabona lento yenza la my sister. Ake wena ufuna ukwehlisa umoya. Ungishaya futhi ufuna ukushaya phambi kwabo bakhombise phela bakhombise ukuthi uyashayana Kwenze njani? bakhombise ukuthi uyashayana wena bakhombise ukuthi uyashayana Wenze njani baba? Uphila kanjani ngempela ushayana nomuntu osifazane owamtshela ukuthi uyamthanda? Yini inkinga yakho baba? Kwenze njani? Buti nakamina kubayekele labo labo bahamba nami bayekele bayekele nakamina. Ngibanjwe nje ngisikoshwa mina. Uphila kanjani Yimi, ukwazi ngibanjwe ukuthi mina umuntu kanje. osifazane ohlezi umuntu osuyamthanda? Ngibanjwe yini mina kanje? uyashayana Ufuna ufuna ukushaya, ukukhombisa phela nathi uyashaya, ukuthi ufaka uyashayana. amehlo wena. Ufuna kuvela ukuthi uyashayana uhlezi ngishaye phambi kwabo ke ngishaye Sizokhuluma la nawe. ngishaye phambi kwabo Lokuthi sicela uyeke ukufika kasisi. Uzomtrednisha ufuna nibuyelane ngenkani. Uyebo uyavuma ukuthi ubumsize intweni eningi benisizana. Ezabantu abathandana vele efana nisizana. Namhlanje uzocela ukuthatha into zakhe endlini. Akuliwa. Imali ngitshele. Akuliwa. Mhlawumbe awazi, mhlawumbe akutshelanga ngani. Musana ungivimba nendaba nini? Mungeke usondele mina ngimavimba. Musa ukusondela ufuna kumina. ukushaya vele yekeni uthi ufuna ukushaya ashaye Umlomo ukhuluma hayi izandla. ashaye ufuna ukushaya vele Indaba nini? Indaba nini inkinga yenu? ufuna ukushaya Ngiyani phela nini? ufuna ukushaya Ngiyani phela nini? ufuna ukushaya Yes. Understand? Buya bhuti uzohlala phansi. Bhuti. Yezwa yini? Bhuti buya. Buya. Hayi. Yabona John Cena bonke yenzayo. He? Hlala phansi Shaya, bhuti wehlisa phela. umoya. Athi ufuna ukushaya Buyela ngala. ukushaya Buyela ukushaya ngala. bakubona Buyela ngala. ukhombisa ukuthi wena uyisigora kakhulu uyashaya uyisigora kakhulu shaya shaya Ongitetheni. Yonke elizele. Shaya, Uzokwazi uyisigora ukwehlisa umoya. kakhulu shaya Uzokwazi ukwehlisa umoya sekhombisa into Yona into esizeni. elizele le. Uzokwazi ashaya ukwehlisa uyisigora umoya. kakhulu ashaya Usicela ukwehlisa umoya bhuti. ashaya Azile ukuzola. Into sizokhuluma la kodwa manje usuyazivezela ukuthi yonke into ayikhulumayo usisi ukuthi umbeka isandla uyaveza. Ukuthi ngitethele. Ngicela unake mina bhudoze kwena. angeke kunaka ufuna ukushaya akashaya hawu aziveze athi uzongibulala futhi Okay, niyapha endlini yami. uzongibulala Usisi uzocela into Okay, niyapha endlini yami. Alright, uzosivumela singena endlini yakho. Usisi ahlala endle yakho kuphela. lendlu hlezi ngifika kuyona hlezi ngibizela kuyona My sister ngicela ukhulume. Usisi uzocela into zakho ucela nihlukane usibhalelele thina ahlukane. Usibhalele kweahlukane ukusucela nihlukane wena ukade wayekutshela ukuthi sicela nihlukane but awumlaleli. Njalo mayefuna nihlukane wena mntrednish ufike nalapha kumntrednish nangengane lo bumondlela yona. Ngicela ukutshela my sister. Yebo. Yabo lo sisi lo. Mina bengikhona empilweni yakhe yes. Mina ngimazi lo engenalutho lo. Lo bengimondlela ingane lo indlula mina ingane lo yes. Lo befika la endlini yami ezola ndishabuza kubo yes. Kodwa lo kangihloniphi lo mfethu. Yabo manje kayenzayo. Yabo kayenzayo. Masefika amadoda Yiloko kusithapeke wena ke ungakwazi ukusichathela ukuthi ubeka isandla ke. Sicela ungakhulumi na. My sister amnikeza. mina kumele mina ozohlukana nami Sicela ukhulume nami sister uthi wena osekumina. mina ngizekela Uyena osekumina noma uwena osekumina. mina Sibhalele uyena usisi. Usisi umuntu owazi wena la uyena usisi. Angithi Bonke abafethu bukani. buke kubazi labantu labo kube mina ngifikanga nabo Okay, mina khuluma, ngifike my nabo wena ke manje ke useyasho ukuthi ucela ukuthi nihlukane ngokwakho sicela umvulele endlini athathe izinto noma ke ngoba usafuna ukusichazela ukuthi kufika kanjani ukuthi umbeke isandla Uzohamba nawe. Yini ezeyenza ukuthi azafike nabantu kumina.
Ungamhloniphi lo. Ngicela ungifebela mina ngisamondla la endlini lo. Yes. Lo ngicela ungifebela ngisamondla la endlini lo. Ngathola ngomngane wakho uzodwa lo ukuthi ukhipha ingane yami lo. Yes lo. Yabo lo muntu lo bafake ngicela lo muntu lo. Yes. Lento ngangeni ngoba ayikho ngangani le. Ayikho ngangani le. Yes. Ayikho ngangani le. Ayikho ngangani le. Yes. Lethi pion nina lento le. Akekwazi kuyilawula le. Wena manje uthike simekele ufuna ukuza udaba. Ake sengitshelile lapha ngiyengatshela. Akafuni ukukhulunywa mawangena amaqinisana. Ngiyatshela sengicela ngitshele yonke into. Wangangitshela yonke into. Awungitshelanga yonke into. Mina yokhiphisisa ngikwazi ukuthi ninengane naye wasithatha. Asina ingane naye. Manje ngizolengane indaba yokhipha kwezini. Angithi wena uthi mina uzodwa ngimthola naye. Ufuna ukujola naye futhi najola ngani. Sathola kanjani uzodwa mina uthola uzodwa. Nobabili endlini. Nawe uzodwa wasikhiphisa sakhe. Njoba uthi bajola bena uzodwa uzodwa la wasikhiphisa sakhe. Mina ngene endabeni zabantu ngamfica uzodwa la lo waxosha mina washaya mina wangixosha sengihambe ngekhaya awuzona indaba zabantu awukwazi ukungena Ngikhumbula ngifica la endlini wopha kuphela inyanga wopha uthi kimi usesikhathini uyakhumbula uqeda kushintsha umjovo wena umuntu uyagula phela yayizwa le nto le my sister lento ibhiyon nina le bafethu lo muntu wakhipha ingane yami lo emva kalokho ithiwe izinto zashintsha ayikho leyo nto yabo lo mina benimthanda nginakekela lo wamtshela ukuthi usiyazi wakhipha ingane yakho angazi ngimtshela wena ukhipha ingane yakho ukuthi ufuna kondlela ingane ufuna kondlela ingane ngaze ngakhipha ingane yakho ubani bafethu ngaze ngabe ingane nalo angikholwa nanokuthi iyakwazi ukumithisa lento yakhe yabo my sister angikholwa akakwazi ukumithisa kodwa futhi wena wayikhipha ingane yakhe uzodwa ingane yakho uzodwa unamanga ngoba babejola bobabili yabo bathi usanga-accuse ngento engaka yokhipha okay my sister ujole kahle nje kufanele senifuna sikhuluma senifuna sikhuluma yabo lo yinjani usathane lo yabo ubekwazi ukuthi afike ahlale nama-outam ngingekho la yini yazo afike ahlale nama-cheatam ngingekho mina wena besoza wena ngakufica afika ngikho-ke avashale nama-cheats akhe kanjani wakhe uyazi lo hayi uma bezokukhuza wena ukuthi bayizongikhuza mawakho lo wakhipha isisu lo kushaya ingane yakhe imake ekhipha isisu ukuthi uma wakhe uyazi sikakakantini kingakho hawu angikaze ngasikhipha isisu wasizoma wakhe nangesimapho yazi wasizoma wakho ukhipha isisu uqamba amanga lo wena nto uzengami lana uze ngayi ngeke phela ngithe ngitshele wonke ngithe mina ngitshele izonke izinto awungitshela ngidaba ukhipha isisu ngicela ukutshela mina ngitshela mina ngoba akafuni ukutshela awungitshela indaba yazodwa uyabo lo injani usathane lo usathane lo kutshela lo kwazi ukuhlala nabangani bami mina ngingekho babazofuna wena bazofuna nalapho usentombini Ngamfonela yabanjwa intombazane. Ubavulela kanjani abangani bakhe bangene ngaphansi nje? Bavulelanga abantu. Wenza emnyango bemndini. Wena namanga. Alright. Uyamanga wena eyazodwa. Wenza kanjani ukuthi umngani wakhe azokwazi ukukhuluma nawe into ezinkulu kangaka ukuthi umngani wakhe ukhipha isisu? My sister yabo kuzodwa. Nizwana kakhulu nozodwa. Uzodwa ngizwani nawe yaso. Uzodwa wena umuntu bengikwazi ukukhuluma naye ngoba la kangilaleli lo. Ukwazi ukukhuluma nozodwa nokukhuluma nomuntu wakho osemthandane naye isikhathi sakho. Ukwazi ukungilalela lo akwazi ungilalela. Yabona nozodwa. Yabona sinajola naye. Hawu. Yabona uyajola naye. Uzodwa ukwazi ukulalela nana nokuthi umngani wakhe ukhipha isisu. Futhi ngizisebenzela la nizongibangela ichaos ngiyeke isikhathi. Ayikho into oyisebenzayo. Awufuni ngisho ukusebenza, ufuni ngisho ukuzama lutho. Ngisho athiwa ngizamela umsebenzi wena angeke uye lapho. Uzofuna izinto zakhe nokusicana hlukane ungamtrade into esiyilwelayo thina asingankelo sasa sento zakhe ukuthi mayiphuma la ungabisamlandeleni uye kubo uyomtrade nation umhlangana naye endleleni umtrade nation ngokuthi wamondlela ingane ekade nathanda nomthole engenalutho iyekela lonto hlukana kubo kwangempela uye mase engasathanda phela 60 kuzosakushaya uzobe ngasasondeli wena ile nto esithile mina nayo hawu kusho ukuthini lokho mina bengachithi isikhathi sami siyafana isikhathi senu mekuthi ngithanda nefoyezi kanjani sifana isikhathi sethu yabona izinto benginazo nami ngichitha isikhathi sami mina ngimenzela yonke into lo izibilezo zinto bethandana uthandana kubanjani uyasizana yabona ngoba wakwazi ukungenzela security emva kalokho aphinda angihlonipha lo wangigqogqoma ekhanda wabona ukuthi mina ngisiyona indoda emfanele lo akaze ngayenza leyo wena ungasafuni ngisho umsebenzi uthi awufuni umsebenzi oqhamuka nami awufuni ngisho ukuya lapha hawu usokwenza ngoba uzobona ukuthi sengizozenza ama-plans nawe sisingane yakho wikiphelani wena nedolela uyazi lethu lo ubekwazi ukufika nabandoda yakhe asebenza nawe kuzokwenziwa iphathi mina ngilele abantu
sebenza Lo, nabo. yes, yes. Bavumelekile Lo, abantu akaze abasebenza ngifuni- ndawonye ukwenza ama-outing. Bavumelekile. uthe awuhlali la Lona- but ukwazi ukwenza amaphathi la nabantu osebenza nabo I-outing kwakuyi-outing futhi la endlini yakhe yini ungayenzekile ngangimtshelile yini ungayenzeli yini ngoba phela uhlala ngakutshela ukuthi sonze iphathi uyena wayivuma Akaze ngitshela ukuthi uzokwenza iphathi lo, yes. Wayivuma, Yabo lo, wayivuma. lo akahloniphishe ekhaya kubo lo. wayivuma iphathi wena Yabo lo, wayivuma lo usazosha. Usungikhomba. umbuzo wami ke bhuti ngiyakubuka konke lokho uyavuma ukuthi angena phasa sasinto zakho Ufuna ungishaya futhi. Ufuna ungishaya futhi. Ongiyeke wena. Ufuna ungishaya futhi. Ongiyeke wena. Hawu. Yabona ngizoboshelwa nina. Usho kutheni ukuthi awukwazi phela ukuthi awukwazi ngizobona. ukuthi ngabatrepnisha bayekela kanjani Yabo wena, ngizoboshelwa wena. Yabo wena. Usho kutheni nathi ngisazobona chaza ukutheni nathi ngisazobona ngizobonana ngizobonana asibonisane manje asibonisane manje Yewena uzobona. asibonisane manje Uzobona wena. Yes, Dadala ngifuna sibonisane sibonisane sengikhathele kunini into edina kakhulu into edina kakhulu bhuti into edina kakhulu yini ukuthi wakhipha ingane yakho noma ukuthi ubekufebela because ukwenza konke ayithi ukhipha ingane yakho ngala uyafebela yini edina kakhulu lapho unamanga namanga Yes. Yabona ngikhuluma naye. Uyena umuntu namanga ukhombelani ikona uphakamisa isandla lokuthi ungikhombe ikona ukuthi ungiphakamisa isandla ungikhombe hawu Khahlela lento abekade ngikhathela le. uhlezi ukhahlela vele khahlela manje khahlela manje vele uhlezi ukhahlela Ngiyeke. Hawu. Ngiyeke. Ngiyeke wena, yes. khahlela mkhahleleni khahlela isinebhola wena khahlela Yabo wena. khahlela unebhola ngithi Yabona wena. khahlela ayizithiwa uhlezi ngishaya vele Yabo wena. sho sekuthi umtrepnisha manje khahlela ngithi unebhola ngifuna awungena into ukuthi zami izinto zakho Mase sivele ungayenza Ngifuna into ngiyeke. ngifuna into zami izinto zakhe phela ngifuna izinto zami Ungayenza into ufuna ukuyenza. ngidedela Ungayenza into ufuna ukuyenza. ngidedela ngifuna into zami ngenze njani ngisho into zami la Ngifuna kwena ingane yami nami. ingane yenze njani Ufuna ingane yami. Ufuna ingane yami. Ufuna ingane yami. Wakhipha la ngane yami. Wakhipha ngane yami. hawu ngenisa izinto zakho mubambeni khipha into zakho sisi Ufuna ingane yami wena man. Yabona ufuna ingane yami wena. Yabona ufuna ingane yami. uyasho nje uthi wambona ekhipha manje kusezoyithathaphi noma ufuna niphinde nenze kwathi vile yathengwa yimina ngihamba nayo angikwazi ukuthi u-odrop udayisele bani akhongane ozoyithola akhongane ozoyithola ubona ukuthi lento yakho yakwazi ukuzalisa ubona ukuthi lento yakho yakwazi ukuzalisa hayi kahle wena hawu Ngiyeke. Ngiyeke.